Yazi mawami njengoba ngila kunomfethu ufunda nendodana yakhe esikoleni. Njengoba befunda ndawonye esikoleni. Umfethu lo mncane ungitshela ukuthi indodana yakho iyamhlukumeza esikoleni. Umtshela ukuthi umphuca imali. Yabo sike samthengela ifoni. Wabuye ngayiphethe ifoni. Mangithi ngambuza ukuthi ishonephi ifoni uthi thatha uyena lo mfana lo. Lento ujwayele ukuyenza akaqala ukuyenza. Isineminyaka yenzeka lento le. Njengoba befunda ugrade 12 manje uyahlukumezeka akwazi ukufunda concentrate akwazi ngenxa yakhe lo mfana lo. And mawami njengoba ungibona yabo mina nje ungibona ubusuku nemini ngiyaphanda. Ngiphantela yena lo mfana lo ukuthi afunde abe into engcono nathi sikwazi ukuthi ekhaya kube khona umuntu ofundile yabo sihlala nogogo ekhaya yena kodwa indodana wakho ukwazi ukuthi athathe leyo mali leyo yokugcina engikunikeza yona mfana wami ukuthi naye akwazi ukuthenza izinto njengezinye izingane esikoleni yabo mawami ngize ngabhalela uhlelo ngoba angifuni ukuthatha umthetho ngiphathele wona ngezandla and believe me ngingakwenza lokho yabo kodwa ngithe izinto angiyithathe ngendlela eright yabo ngabhalela uhlelo la ukuthi abafethu bezongisiza yabo ngoba mawami angifuni ukukhohlisa uzoyiswela indodana yakho ngiyaxolisa ukukhuluma kanje phambi kwama TV kodwa ke uzoyiswela indodana yakho mayiqhubeka yenza lento le intwana yami leyana angifuni ngayo ngingafa ngisho nokufa. Ma njengoba kumuzwa umfethu and khona nevideo ekhona la efonini yakhe ubafo ekhombisayo umfana la ekhaya ehlukumeza umshana wakhe umfethu ma hayi ukuthi mhlambe size kabi la size ngokuthi sizameni ukulungisa lesimo lesi singase siphume esandleni. Njengoba size la besithi somthola esikoleni umfana asemfica ngesikoleni. Mhlawumbe futhi kusizile ukuthi futhi singamtholi ngoba okube kuthiwa mina ngimtholile hayi yabo angifuni uqamba amanga. Yabo lento ingihlukumezile kakhulu. Ingihlukumezile nje lento. Ngiyakuzwa ngane yami. And yabo ngendlela nawe ma othula ngayo shuthi uyayazi le ndodana yakho vele ukuthi shuthi iyahlupha vele. Shuthi into ayijwayele ukuyenza la ekhaya shuthi. Ngoba kwamina nje uyangihlupha ngifuna uqamba amanga uyahlupha ngoba sekuka 3 times kusho umuntu besho njengoba nichaza nje uyahlupha nje yena kakhulu uyahlupha ngoba bukhona singakwazi ukuthi ngimthole at least nje mhlambe bafethu bazongidedela naye u5 minutes nje kancane 5 minutes Kaban, phuma cela la ngaphandle. Inde. Hawu, wena ungazongijwayela kabo. Uyangibasela futhi ngoba ilokhu iphila mfethu. Uyangibasela into. Hawu. Mbuku njani? Sampudla udla akadli insango kuphela lona. Akadli insango kuphela. Nami ngithembelekeni. Hayi. Ngoba benje ningi idakamizwa la. Ningi idakamizwa edliwayo la. Phucinga namafoni. Akusingane yafundisa ubhema insango. Ngani yofunda esikoleni wena phinza phuca amafoni phuca imali. Jwayelana kabi nini? Sesokubamba ngenduku-ke meke saphinde futhi seze ukuthi uphazamise ingane angeze ukuthi ngithele ngiphinde-ke ngibuye la ngibuyela same story awuzame ukunaka iy'ndaba zakho esikoleni. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe ukuthi njengoba senifikile naqhamuka ngiyathemba ukuthi uzoqhubeka nesikole. Uyabona thina sibonga nje umzali wakho ukuthi akazange akusukamele. Phinde mina ngize kuthi usicelo futhi ubike wabasenkingeni mfana wami ngenxa yakho. Phinde ngize lokho. Phinde mina ngize lokho. Manje-ke ngeke sisabuya ngale ndlela esibuya ngayo. Sokubhekisa phezulu. Jwayele yaqala. Understand?
jwayele yami. South Africa mina ngizobhekisa phansi ngoxa yakho mina.